Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube usizo lodwa kulimala kabi abantu abayishumi nesikhombisa kwinhlekelele yengozi eyenzeke ku N3 ngaseThukela Plaza eLadysmith. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamolekele igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ungakumbiza intatheli eka YouTube. Kube usizo lodwa kwenzeka isiphili sengozi ku N3 ngaseThukela Plaza eLadysmith namhlanje ekseni kwalimala kabi abantu abayishumi nesikhombisa kwathi abahlanu balimala kanzima kuthe abanye ke baba nemhuzukwana. Abezosizo oluphuthumayo iMI7 National Group Emergency Medical Services babizwe endaweni yesigameko baphuthuma ngokukhulu ukusheshsha. Bathe mabefika endaweni yesigameko bathola iloli lishayisane kabi nebhasi kwabe sekulimala inqwaba yabantu. Leli loli kube ukuthi iloli elithwala ama-container lishayisane kabi nebhasi maqede kwase kwenzeka lesiphihli kwalimala abantu abayishumi nesikhombisa. Abahlanu balimale kanzima basizwe khona endaweni yesigameko kwathi abanye bathola imhuzukwana. Manje bekungakaziwa imbangela yengozi. Abantu abaningi basizwe khona endaweni yesigameko anduba baphuthunyiswe esibhedlela. Amaphoyisa omgwaqo namanje asaphenya ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Abantu ke basale benokupawula okwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana. Bafethu ke mina nje entetshela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje entetshela YouTube sengiphuma kanje ngithi ngibambe evidweni elandelayo.